Alright, ake ngibingelele igama lami uMelisize ngoba ungusa wami Nomiya. Uphuma ngaphansi kwezobuciko media production. Njengamanje ngineNdiya laseNkandla, isobala lenkosi. Insizwa yathi mayiflet, yafike yathi ilokhu kushiwo kuthi ilokhu ibhoke enjalo, ilokhu iphuphu enjalo. Uzokwenza kanjani? Siyaphila phozu wakhe isoza soqala leso. Sakho nje ngoba cha iLindiya lokuqala leso. Awufuni madonna so. Wakithi uphuma la stage. Usufike wanyonga. Wafike wenze njalo. Umsebenzi wakho omusha siyawubona nawo lokhu uthe. Awushela. Ufika nini emculweni? Ukulela lo ufuna umculelo ngo-2017 ezamla nje ebhogosi sala amademo ngoba ama-track cishe ayi-2 ngaso-2018 ngakhipha i-single futhi 2019 ngathatha ikhefu 2020 ngahlangana nomfowethu uKhuzana wathi ndoda awenze umsebenzi wakho-ke ngibona ungilalisa sashaya kasesisuka lapho sethi no ake sisestudio umsebenzi istudio so that because nabe ngishayela nje lapha nalapha zasemakhaya so masambo sosebenza kwaku-EP 2020 ukhumbule ekhaya le EP leyo iyenza kahle amakhombisa ungemukela sabuye ngo-2022 lapha methi ngengisole muntu okuyingoma namanje engingaphumi isethi ngeperformance ngaphandle mangifuna ukuphatha nabantu ngakwenza basafuna umusa ingoma ethi ngengisole muntu kulungile ngiphile kanje yabona album le ukumanje ine 1.5 million ku-YouTube yenza kahle futhi nangale kulokhuzana uthi 1.2 ngale ku-Spotify umsebenzi ke futhi kuhle kwaze kwaba yilonyaka lo ngiza ngalibhamu manje abathoza umndeni amafunhlike kwaze kwaba i-EP letha ke ngamadoda ukhuza indaba ye-GBV so njengamanje sesila le-album le edla abantu nayo futhi. Ngibonile usebenzisane noLuvo, ukhona ingoma okwasebenzisana noLuvo la ebenikhala khona ngokuthi engathi uma umuntu ene straight kanjani angazi kuba kanjani yabo leyo uma sebuyele ekhaya neshende uma sebuyela ku straight aqala bayobe nomehluko insizwa eshana noLuvo abantu abawusawoti noma abayitaste ethize sidinga emculweni ukuthi uma ngishayela ingoma ngizwe ukuthi man khona uma ngangena umfowethu bazana la angifika ngene kahle so masifika futhi ishaya ingoma nabantu bayithanda bayimukela kuzoba intokazi sine kuzoba uLuvo sorry uLimit kuze kuzoba umzukulu abafuthi labasemsebenzeni nabo mhlambe khona ngumlebala ngazi kodwa nje baningi futhi sisazosebenza nabo yebo ngoba okhunye ngiyasebenza nomfana omncane wangabethi uLokhuzana umongezi ekuthuka mongezi insizwa lezo futhi ezenza kahle mina ke angibheki ubungaka be-artist ngoba ngithuma umongezi ekuthuka insizwa ayisakhulayo nayo yenza kahle ngathi indoda uzisondele uze uzosebenza yabo ngoba inhloso yami ukuthi masikhula sikhuleni sonke kanje so nje mfowethu ngithanda ukuthi album mangiyenza noma artist elilodwa noma amabili abakhona ngikhombisa ubumbano nanokuthi khona into abantu kumele beyazi ukuthi khona into engayenza ngedwa but manje ngathatha elinye artist ithi ngoba siphiwe idaba ehlukene nanamaphimbo ahlukahlukene azothi amaphimbo ethi mayehlangana kubalulekile lapho uqapha iphimbo lo muntu omfuna ukuthi lizozwana nelapho so ngizama nje ukuvela lapho ukuthi iletho ama-feature ngikwenza kanjani ngalo ngihlosa izinto eziningi ukuthi lo singakhona ukusebenza nayo ivoice yakhe nestyle adlalayo kungaphuma into abantu abazoyithanda njengoba ingoma zizenza bayithanda kanjani mana-ke ifika nini-ke leyo ukuthi ukuthi amadoda ayabaleka njengeyimbongolo uyithathaphi leyo mfowethu ukubuka isimo ngoba ngathi sinabashana nawe unabashana mawuthi uyabheka ukuthi hayi ubaba olengane angimazi nangeso sisi uhuphi hayi wabaleka ngoba ngithi nje umgijimi ngifanisa ne-athletic abokuthi emjaweni kube kuthiwa wayehamba nesivinini lesabalekela ngasiy'ngane ngabe loyo muntu ushaya number 1 so ngibuye ngizothi-ke uLimit wabuya wazothi hayi ubaleka njengembongolo imbongolo uma thiye yabaleka uzifice so nomuntu uma ngabe eyoshaya intamba ngeke uzimfice suke selulele ukuthi ashiye inkulungwane zabantu aphuma number 1 yena so siphuza loo nto leyo ukuthi abantu asibaqaphelise ukuthi bayalimala odadewethu besala ney'ngane seyibalekile iy'nsizwa siyazi futhi ukuthi kuyenzeka insizwa nayo ibaleke ngezathi sekuthi udadewethu engayiphathanga kahle uthi omunye ayiphethe kahle okuthola ukuthi laphansi kwekhala kuyena kuphuma izinto ezibucayi kakhulu indoda bese vethu ngeke kuzokulunga so kunalezo zimo lezo nazo zathi so bese sikuveze futhi ey'ngomeni lokho kungabi insizweni ngathi siyayishaya so bese sikuveze ukuthi khona ukuhlukana kodwa mhlawumbe senginikeza iscope abanye abantu mawuwena ovulela ifayila lapho azontshontsha uqhubeka Lokhuzana mana-ke ngisakubamba lapho
uthi usebenzisa ukuthi ubuke ukuthi inenzeke esweni ngaleso sikhathi bese kuba yona oyithatha uyifaka ephepheni. Uthe wena ukhona lapha sithe masiqala simnotice wathi ngeke uzusole umuntu uyabuya uyaqhubeka uyahamba lento yomsizwa nokuthi ubuye ushayele izingoma enomdalo phakathi nalezi ingoma ezenza abantu osisi babe bakuthande kakhulu bese wayeleza ukwenza nini ngesikhathi esisodwa ukwenza kanjani ukudida abantu abaningi futhi lokho ngoba khona nje ezinye insizwa engibambela zethu egoli bayabuza into ngoba Monday to Friday sinawe la lento yenzani lo mbuzo sesho ukuthi ukhona kuwo wonke umuntu futhi mfethu noma ngabe isiphiwo ivele ibe lula nala ubona khona ufana ngabe lento ithanda ukuba tough but ivele ifike kuwena ibe lula kuba umcabango nje nokubuka izimo njengokuthi mama sibone lona izingoma nje ezokunsizwa lokho kokukhawunta ekutheni ngikhuluma ngikhule kanjani ngoba kube kuthiwa ngikhuliswanga ezinye insizwa bezifamba kwamabhodi ngabe umnsizwa ngi-understand kahle indaba yabo yabo so kusuka nanokuthi noma ngabe sengizongena ey'bongweni bese ukuze kunenkulumo-nyana engeke ngiyithathe lapho abantu bagijima iphoyisa lenduneni ukuthi koboshwa basinantsana angithi isaga leso esikhuzwa sinsizwa nemxhakweni bagijima iphoyisa masango liyapho mina ngibuye ngithathe loo nto ngoba ngifuna ukuthinta insizwa enhliziyweni yayo ukuthi uyabona uma sesokanje sengiyazi sezongena ebongweni seyinsizwa bese kuthi lezi zothando nale ngoma ethi Solomon leyo ngoma leyo kimi ifana nesiprofethi ngithatha njenge-icon ngoba ngiyazi ngangazi ukuthi uma ngingena emculweni maningi ama-challenges uzobhekana nawo ziningi iy'nkinga uzophumeleleka futhi ngephumeleleke kukho konke yenza ngikublame muntu into eyokwenzeka kimi ngalo kuhambe ngiqala ukulithatha kuyoba lokho okudaliwe ukuthi uma ngabe wakudala into ehlukanize ngithi ngizoma khona uma ukuthi izongiphumelelisa kuyobe kudaliwe futhi ikhona futhi inkulumo ethi mayefana naleyo kulezi ngoma lezi lapho ethi khona ngimubukela lokho nakho sibonga ukuthulayo ngoba sonke siyayithanda into ehle kodwa sonke thina sonke sidalelwe into ehle yabo ukuthi ngizama ukuvula umuntu amehlo ukuthi noma ngabe yenenzakala okunye kumele ukubukele makulunge namhlanje mangalungi namhlanje kuzolunga kusasa mangalungi kusasa okudaliwe ingoma isho njalo ukhetha ikhulumeli ngesikhathi sonke ufuna ukuyisithemba kumuntu ukuthi into lento uma uyiqala yazi ukuthi uzowina noma uzofeyila uma uzofeyila akudala uzofeyila uma kudala uzofeyila funa uvuke uyithathe uwine kobe kudalwe kanjalo hayi nizwele bafethu umkhulekelo wamaqanda ulo wamaqanda ngimkhulekelo akekho omunye siyabonga kakhulu bafethu umbukele ungakhohlwa ukusubscribe hlala lapha ngenzansi ushaye ebhelini uzokwazi ukuthola before ngimdedele umkhulekelo uhamba kanjani umsebenzi wakho omusha online uhamba kakhulu mfowethu ngoba nje zonke sigijima ngama-100,000 nezinye ziyazi ngikuthanda kakhulu abantu baqhubeka mfowethu basilandele lapha basubscribe uphinde futhi bafike badlala umculo wethu balike basile nama-comment bona ngendlela abawudlala ngayo ngisathokozela kakhulu umculo wethu uyakhula namathemba ngisawuzile kusizile lokhu uyasithokozisa kakhulu nizwele-ke uqhubekani subscribe kanjalo siyabonga